Usaya hukit Bisanda sa Bisanda sa Wichambusa Bisanda Bisanda sa Bisanda sa Wichambu Bisanda Bisanda sa Bisanda sa Bisanda Wichambu Bisanda Kanzi Panzi Panzi million abantu bengenantuthuko phansi ngomasipala amakhansela khona nesipingi sokudayisa amavatsha abantu abahluphekayo phansi ngomasipala osilethela amanzi angahlanzekile wabonekhemikhali asigulisayo phansi umasipala usilethela amanzi ngama-water tank angcolileyo phansi umasipala mawuletha amanzi ngama-water tank wayisa emawadini enkatha phansi lenza wothi sonke lokuzisefangayele enkatha kuphela amandla sithi phansi ngomasipala ngabanakekela abantu phansi ngomasipala ohlekisa ngabantu uzogubha usuku iviki lamanzi abantu bengenawo amanzi phansi sithi phansi ngomasipala ohlekisa ngabantu uzogubha iviki lamanzi abantu bengenawo amanzi phansi ngemeya ipepenyeka ngo-odi abantu bengenawo amanzi phansi ngomasipala othenga iy'moto ungawazisile amakhansela emkhandlwini phansi ngomkhandlu odayisa iy'moto amakhansela engazi phansi amandla asikubingelele sikwamukele siyabona la ukuthi niphumile ninombutho ka-ANC futhi siyenza ukuthi khona izikhalo enikhala ngazo awusithele usibeke enhlosweni banelana mfowethu ngikubingelele nethimba lakho lenqoba media njengoba usho nje silapha sizokalisa izikhalo empeleni sizoma nomphakathi wakithi ukuthi mawubuka la ngaphakathi kunomcimbi oqhubekayo owenziwa umasipala mawusho-ke uthi ugubha iviki lamanzi futhi uzocelebrate amanzi manje inkinga ke sinayo nerezwe umphakathi namakhansela ethu angaphakathi emkhandlweni ukuthi abantu bakhala ngokuthi babizwa kanjani emcimbini okuzogubha iviki lamanzi ekubeni bengenawo amanzi ngoba kuyiqiniso ukuthi amawadi amaningi lapha eMfolozi awanawo amanzi empeleni onke amawadi kade sikhuluma nabantu bomphakathi nje wale ward 7 emabhuyeni ukuthi sekuphele 2 weeks amanzi bengenawo amanzi makwenzekile afika ngama-water trucks afika namanzi angcolile angahlanzekile obona ukuthi ngathi kade ekhiwe emfuleni engakhiwanga kwiy'nqalazinda zamanzi lezi ey'hlonziwe so kuningi okwenzakalayo so abantu-ke bakhala ngokuthi yindaba kuthiwa kuzogujwa iviki lamanzi abantu bengenawo amanzi bazogeza ngani uma benza emcimbini bazowasha ngani uma bezuza emcimbini okunokuthi engabe kuthathwa imali le owenziwa ngomcimbi ngoba siyazi ukuthi uma kusuke kuhlanganisa imicimbi enje kukhishwa imali ey'shisiwe kuqashwa iy'nsiza kusebenza kukhokhelwa i-transport
kuthenga ukudla kwenziwa zonke izinto ongasuyicabanga. So ke leyo mali ungabe iyakwazi ukulekelela ukuphucula impilo zabantu bakithi emakhaya. Ngoba kona kuphela amanzi kodwa iqiniso ukuthi isisusa kuba amanzi. Kodwa kuningi okwenza uyinkohlakalo siyazi nje kuleli viki nje liphelile kade nithole indabeni ukuthi umkhandlu wasemfolozi uthenge imoto zakwa Audi ezibiza imali engaphezulu kwa 3.5 million. Uthe umphakathi mawubabaza lelo hlazo wasuka umasipala lezo moto wayithatha wayidayisa. Konke lokhu kwenziwa njalo ngaphandle kokuxhumana namakhansela. Ngoba meeting yomkhandlu yahlala yavumela ukuthi umasipala uyithenga imoto kodwa imoto engezukweqa ku 700,000. But mase bethenga bathenga imoto ukuthi moyihlanganisa inani lazo zedlule ku 3.5 million. And eyodwa yazibizwa hamba umeya bibiza 1 point something million. So ke mase uyidayisa ukuthi awusaconsult namakhansela nomphakathi. Uyayidayisa nje ngoba usubalekile ihlazo. Kuningi ke okunye sikwazi bakwenza maqashwe emfolozi ngoba sazi amathuba omsebenzi anqabile kangaka. Maqashwa kubukwa ukuthi uyimember yini yeqembu la AFP. Mangewemember yeqembu la AFP awuqashwa. Mawungowesifazane i-managers akhona zithi zicela ukulala nawe eqala before ziqashe. So ke sinawona nama reports achaza lezo zinto and abantu sebezile bazozireport njengokhongolwazi. So izindaba esazoyireport lezo kunekhansela le-AFP kwenye ama-ward okwaziwa ukuthi lidayisa lama-voucher. Lama-voucher asuke ephumela abantu la liwadayisa imali eshisiwe. Umkhandlu uyazi, uSpeaker uyazi, uMayor uyazi kodwa khansela lenziwe lutho. Ngoba eSouth Africa kwaziwa ukuthi inkohlakalo ibhekene nokhongolwazi kuphela. Makuumuntu wekhongolwazi okubika ukuthi wenza inkohlakalo uyaboshwa. Kodwa abantu benkatha yonke indawo ikhulu zenkatha iboshwa. Kuningi kunemeya seZululand uzokhumbula amacala ayibeke wona ihlungu zabantu besifazane. Ila nabo enkani bagwazisa ngokucanca mayebaqasha. Nanamanje akaziboshwa uMEC namhlanje. Enkandla uThami lo oprima njengamanje kwakunembiki ukuthi ulala nabantu besifazane before abaqasha behlesefeni kodwa akazaboshwe manje bekureport kunjwa zonke lezo zinto. So ke kubuye ngathi inkohlakalo eSouth Africa yenzelwa abantu beyinsi kuphela. Mawumuntu wenkatha noma welinye iqembu awenzwalo. So ke sizothi njengamanje simi nomphakathi sizobabaza lemhlolo yenziwa la ukuthi kuthiwa abantu kuzogujwa usuku noma iviki lamanzi kube namanzi abantu bengenawo. So sizothi phansi sekwanele umphakathi uzwile ukhalile sizoma nawo ngoba sikhona siyithemba la umphakathi. Usaphethwe ANC kulabo masipala wonke engenzekile. I-issue ke yamanzi ke mfowethu akuyona yasem la emfolozi kuphela. King Cejwayo yonke selokhu yangena inkathi emandleni iyahlula ukuprovide abantu ngamanzi. Kodwa icampaign ngo2021 eqhulwini into eyibekile ukuthi iANC ihlulekile ukunikeza abantu amanzi. So yena izolungisa lezo inkinga izolungisa umonakalo. Namanje lo monakalo kunokuthi ulungiseke uyaqhubeka uyaphambili. So ingakho sithi sizothi ke simi nabantu bakithi abanye bakhona ngaphakathi sithi abayolalela amakhansela ethu akhona ngaphakathi kade nathi kodwa angaphakathi njengamanje ukuze ngoba wona uhulumeni kodwa iwona sisizile ahlaba ikhwela athi hey sondelana kuyonakala. So ingakho nje sesilapha sizobabaza lo mhlolo ukuthi amanzi awekho kodwa kuthiwa abantu abakuzogujwa iviki lamanzi. Ngibuka la uma ngabe nilapha kaMasipala kusetshenzwa ngokubambisana. Kungani ukuthi makuthiwa izinqumo ukuthi umphakathi awaziswa namakhansela awaziswa ukuthi cha khona bese kucabanga okabe bevumelane ngakho ukuze kuthengwe lezo monto lezo kuvunyelwana amakhansela ngaphakathi. Ngithi inkinga msakazi emkhandlweni ngoba ukhona nje wakhiwa amaqembu ahlukahlukene. Iqembu elisuke liphethe umkhandlu lelisuke liyimajority. So ke iANC ngisho ngathiwa iphakamisa ukuphikisana nesinqumo. Kodwa imajority party uyiAFP iyakwazi ukuqhubeka nawo ngenkani mayifuna ukuyenza into ingalungile njalo. Kodwa into esiyenza njengokhongolwazi amakhansela ayenzayo umkhandlu wasemfolozi ukuthi ayabhala asho ukuthi kodwa wona wayona ingxenye lezo zinqumo. Njengoba silapha nje zonke lezo nqumo awahambisani nazo. So ke umkhandlu ke neqembu la AFP ukusebenzisa amandla ngokungemthetho aqhubeke ayimplement izinqumo engihambisani nabantu abamele umphakathi abamakhansela athi sagcina sezenza izinto njengoba ezenza. Ingakho uthi ufike kuvunyelana ngento bayenze ngendlela yabo. Lapha kuthathwe imali yomkhandlu nabakho kubentela kwathengwa imonto. Uma sephinda futhi seyidayiswa mhlambe ayisabanga leli nani okuthe bebethenge ngahle besincane imali yakho labayidayise ngabi. Nithini ngalokho nini? Kuphosebona ngempela lokho ukuthi iyona lesikhala ngawo sithi kwakhona nje kwasekuqaleni kwangafanele ukukhishwa imali enkulu kangaka. Imoto ebiza
ngaphezulu kwesigidi kuthiwe izothengelwa nje umuntu oyedwa umeya ahambe ngayo ekubeni abantu bakithi bengenawo amanzi imigwaqo ingekho esimeni esifanele abantu bentula bengamathuba umsebenzi engekho engabe le mali iyathathwa inezezelwa ezimalini ezikwazi ukulekelela ukuphucula impilo yabantu ebese sesebezothenga imoto ezibiza kangaka kuwesi ukuthi uthenga imoto ngo-1.5 million mase uyidayisa uzoyidayisa 800,000 kwi-auction ngoba ubalekela ihlazo ukuthi abantu sebeyikhulumile so usufuna ukubonakala engathi ubalekela ihlazo awufuna ukuhamba ngalezi imoto kanti imali yomkhandlu isidla imali abakhokhi bentela ongabe isiza abantu lawo kumanje abangenamsebenzi uhleli nje abantu abasebenza kulo masipala bama-firefighters bahola 3,000 rand ngenyanga kodwa leyo mali iyadidakta abantu fanele bagibele ngale mali fanele bonde imndeni fanele benze yonke into fanele bayenze ngale mali iphelele ezandleni kodwa umasipala uthatha imali eningi eyisamba uyichithela emotweni into engenasidingo mhlawumbe ukusuka manje oseniqalile niyakulwela kusuka manje kuyaphambili sasiphethe sizokwenza njalo kusuka manje kuyaphansi siqalile manje niqalile ukuthi niyakulwela ukuthi into le umphakathi nokuthi umasipala ungaqhabazi imali ngendlela engafanele sikhabe solibona niqhubana niyaphambili nje manje kuyaphela manje qhubana niyaphambili kuze feke egcineni labo nje kade ngisho naphambilini ukuthi lokho kuyisiqalo ngoba empeleni mawungangena nje ku social media uye nasemphakathini ulalele abantu kade belokhu bememeza bekhala baze basho bathi kwakungcono ngisho nokhongolose besikhala ngawuthi izinto azenzi kahle kodwa isimo besingenjena besingcono kakhulu kunalokho so nje manje soqalile umkhankaso asizukuma siyadlula siya kwabanye umasipala emhlathuzi ngoba inkinga yamanzi khona yonke indawo siye enkandla siyemlalazi siyemthonjaneni siyokhuluma into efanayo sithi kubantu bakithi sinizwile sizwile ikhalo zenu and simi nani njengokhona zasoye sanlahle ithini esizoba izwi labo kuhulumeni ukuthi kuzwakala ukuthi leli qembu liphethe aluwenza umsebenzi ngendlela yakhona efanelekileyo kulungile asiphethe awakho okugcina awami okugcina sizothi nje siyacela ukuthi umphakathi ke wonkana ube kanye nathi ukhumbule ukuthi kusaphethe ikhongolose kwangenjena iy'nsiza ney'nqalazinda zazikhona ziya kubantu ama-services so ke siyacela abantu ukuthi babambisane nathi siyimi nabo abame nathi manje hayi ukuthi sizolungiselela ukhetho 2026 kodwa sizothi simile eqinisweni lokuthi ithini esathi siyokwazi ukushintsha impilo zabantu zibe ngcono so ke namanje abathembele ekhongolose ukuthi usazokwenza lokho and uyaqhubeka uyakwenza lapho usuke uphethe khona iminyanga ephethwe ekhongolose kuhulumeni uyayibona iqhubeka ku-national izinto ezenzakalayo ama-policies a-implementwayo uhulumeni o-bela bill o-insurance nanezinto ey'ningi e-implementwe uhulumeni president we-ANC izinto lezi ezizoncika ekutheni izosiza iy'mpilo zabantu kwazi ukuphucuka zempilo so zothi abantu ababe nethemba la kuphethe khona ukhongolose umehluko uyabonakala impilo zabantu ziyakwazi ukushintsha namanje sisamile lapho kulungile kakhulu sibonga kakhulu sihlalo sikhathi sakhothi wasepasana siyabonga kakhulu